ukudla kuvuthiwe namanje. Hawu. Fangabe ngivutha nje ngivuswa yiphunga. Mayike. Ube kuthiwa phela ubufuna ngabe kusevuthiwe manje ngabe uvukile wayiphekela. Akekho umuntu ovinjiwe nje we-anti ukuthi ayiphekele. Mawufuna ukupheka ngabe uvukile wapheka. Uvuse ingane yakithi. Uyivusa ngokudla kwezidako. Uzopheka ushatini. Kuzo zonke izinto ezikhona upheka ushatini. Siqala ngawe kona koyisona ke isidako ukuthi ushatini owedako siqala ngawe nje. Ushatini thina selokwathi inhloso ivuka ngayo la ekhaya. Ngiqala ngawe nje ukuthi owedako. Ushona ingane kaMayi izaci yimbambo. Kodwa kulutho ke sengifikile mina nomakoti na ubhontshisi. Nguphathile uzophekela ingane kaMa. Fanele ivuke nje usuvuthiwe lo bhontshisi. Wakwazi phela ukuthi umuntu avuswa ngobhontshisi ekseni. I-breakfast enjani lelo la bhontshisi? Owangakini ubhontshisi wawunezikhathi njengamaphilisi dokotela ubhaliwe ukuthi uvukhiwe ekseni nomdlu wantambama. Mayo baba khona sekuthi umuntu uvuka ngobhontshisi ungavuka ngalo impela nje lokhethwa impela nje. Uyobe uvuthwe ngento la kini breakfast liba ngasikhatsini angitshele nje ngalesikhathi base. Uma ngavuki ngalo uzovuka ngamuphi? Hawu, ingane yakithi nje mina ngeke edle nje labo bhontshisi benawa semathinini. Futhi ngeke nje idlushatini. Umuntu usukwazi kumbani imbambo. Kanti yalanjiswa ingane yama. Uyatela. Ngiyaqala nje ukuthi umuntu angavuswa ngobhontshisi lo impela lo nje. Hayi uma ufuna ukupheka we-anti uzoyiphekela wena impela uzoyiphekela wena. Uzopheka nje makoti uzoshesha uvutho. Uzongidlela nogesi wami lo bhontshisi uyobe uvuthwe nini? Mangipheka nje la stofini uyobe uvuthwe nini lo bhontshisi lo? Ugesi uyabiza we-anti akho bhontshisi lo ozopheka. Uma ukuthi uyazi ukuthi ugesi uyabiza uzoyotheza inkuni lapha eminyango upheke ngaphandle. Istad. Uyazi kodwa ngikuthanda ngento yodwa we-anti uthi into mawe ekhuluma usuvela usuyihlelela usuyazi fanele ihambe kanjani. Ngoba uyazi ukuthi fanele uyopheka eminyango ubhontshisi wakho lo ngeinkuni lezo. Hamba phela uyopheka. Anguvimbile nje. Njoba kukini la nje obusho ukuthi kini anguvimbile. Ungahamba uyopheka wenze konke lokho okwenzayo. Mina ngipheka lo shatini. Weskwiza. Lokho nje ngikwazi. Engathi wena ubuye ukhohlwe ukuthi wafika ngani la ekhaya. Engathi usuvuka uvula kakhulu ke manje imbobo yephalishi ukhohlwe ukuvula imbobo weza ngayo la ekhaya. Hayi kanti kangikhohliwe kwamina ukuthi ngafika ngani we-anti ngafika ngebhasi phela lethu umshado. Angikhohliwe nje. Kwakusuku usuyakhohlwa ukuthi wena ufika la sasicula ingoma eyodwa. Sithi umakoti uzosuwashela siphekele. Manje uhlule ukwasha uhlule ukupheka. Uyabona ke lo bhontshisi uzowupheka. Eyakithi ingane angeke idle ushatini. Ayisona isidako ingane yakithi angeke ivuke ngopelepele notamatisi. Nawo bhontshisi pheka amakoti. Iculo lakho lelo laliculwa yinina phela. Wenkosi. Ngaze ngavelelwa yibantu. Ngathi ngiyabuka uzomgila ke lo impela. Uzomgila nje. Ngathi sengiyabuka inkosi ngabe ivuthwe yona lento. Sekuthiwa fanele ngiyotheza inkuni ke ngiqale phansi. Ngizoyifaka emgqonyeni lento yakhe mina. Ngizopheka impela ibhontshisi kodwa kuzoba yilo. Hawu, ngaze ngafaka isidina sikabantu wenkosi engabuye uhamba nini. Hawu,